ababukeli beJoshua Channel 3, gama lami nguAsanda Ncumalo and this is AmaTalente Nesiphiwo Talk Show. Isihambeli sethu salamhlanje siphiwe ithalente lokushumayela. Namhlanje sihleli nobaba uMkhwanazi. Siyakwamukela baba ehlelweni lethu. Ngiyathokoza kakhulu Ndodakazi, nami ngiyathokoza kakhulu ukuba khona kanye nani kumaTalente Nesiphiwo. Siyabonga. Siyajabula nathi. Baba ngicela usichazele nje thina nababukela ukuthi nje ubani igama lesibongo, uhlalaphi, ubuhlalaphi nje. Igama ngubongani uMkhwanazi. Ngizalelwe entabeni yaseMandeni, akhulela khona. Azangasuka impela sengimdala ngizalwa eMlazi. Njengamanje ngiba ngiyilapha nje namhlanje ngisuka la eMlazi. Ngisalwa ke abantu kababa nenhlanhla ukuthi bamukele uShembe bona kuqala. Ngezimo ke bahlangabezana nazo kuleso sikhathi ke. Wasithina ke sabanenhlanhla ukuthi sisalule ngaphansi kwalenkolo uNazaretha. Lokho nje impela. Kodwa nje ngokuzalwa nje ngaseMandeni. Kodwa ngokuhlala njengamanje ngila eMlazi kodwa khaya nje kuseMandeni ngiyagoduka njalo nje ngiye khona. Ithempeli ke manje silapha eVunzita kumfundisi uMathonsi. Kodwa la eMlazi isikhathi ngibala ekhaya elihle kodwa ithempeli la ekhaya ekhaya elihle la ngakubhoda. La eThekwini Maningi amathempeli aShembe. Maningi kakhulu. Baba uMshumayeli uButhelezi ke khona la. uButhelezi uMshumayeli wakhona? La kubhoda uButhelezi. Okay. Kwasemtumba. Baningi phela ngeke sibazi bonke. Baba cela usitshele ukuthi uNazaretha bona ukuthole kanjani? Mina kuze ngithole uNazaretha ngikuthole ngenxa yabazali. Ngoba uba lo engakholwa ndawo. Kodwa ngenhlanhla enkulu ke umuntu kade ekholwa ubaba omdala umnawabo kababa. Uyena ke wasuka ekhaya uhamba uzofika emzini nasekuphakameni. Wathi mefika khona wafika walusa inkomo zenkosi iNyanga. Isikhathi eside waze wamdala impela nje wasesuka khona uhamba siyosebenza eGoli emalahleni emayini zamalahle. Kwathi mase goduka ke ekhaya wafika waxoxela ubaba ongizalayo indaba kaShembe. Ubaba ke wakhuluma umuntu nje waze emasosheni waphuma emasosheni ke ayihlalele ekhaya ngumuntu engakholwa nje indaba yesonto naye nje wayezavela isibhamu nje nokushaya abantu ngoba ayayishaya ke insizweni zalayo. Kakhulu nje phela noma ngeqoma kwayithinta nje bake induku nje indaba yomhlaba. Nenhliziyo encane phela njalo indoda ke. Shekhaya ke thina isho ungekho umuntu nje umnyango ushiye kunje ungakhiyi kodwa akekho umuntu wengene ekhaya azojontsha noma thathinti noma anyathele nje ekhaya. Nombani nje ihlonishwa lensizweni ngizalayo. Usibeshaya impela. Kakhulu. Ngeke ngibezwe abantu ethe baba wayashaya abashaya ukuthi bayadlala lapha. Abamanzi nje tempeleni lakithi nje impela isakhulu. Awuthi nje noma uphuma enkonzo yasekuseni mokudlala ubanga umsini kodwa mokwaqhamuka kwethu ekutheni emsebenzini umsebenzi umsebenzini enkonzo yasemini mokwaqhamuka nanga umkhulu sibanibani wonke umuntu uyagijima ishingezwe ngane ngaba vele gijima sohlala phansi ukutholeka ukuthi inya ihlonishwa. Yes kwathi ukuthi ngomthetho. Wasebuya ke umnabo wababa bafika umxoxela indaba kaShembe. Ubaba kodwa akazange ayizwisise kahle ukuthi ayikho uNkulunkulu umuntu ophila kulomhlaba. Kodwa wayelokhu emxoxela njalo. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ke baba wasezele ngaleso sikhathi nezingane ezintathu abafana ababili nentombazane eyodwa. Sasingakabe bikho ke thina. Wathimelele ebusuku waseyibona isibonakaliswe noma ephupheni. Wayiphupha ngaleso sikhathi. Waphuma lezi zinto zewashilake ama-second ama-minute nama-hour. Saphuma zawaphansi wasimxhawu. Kwasho lapho uphuma izinto kanjani? Wathi mephaphama lapho waseyibuza kwenzeke kanjani lokho? Kusho ukuthini wangabe nayo impendulo. Kodwa ngalo lolo langa kwathi mokuphuma ilanga linyuka nje ngopha 7 to 8 kanje uthi zashona zontathu lezi ngane zakhe. Nenhlanhla enkulu kumne wabo wayibuyile khona ekhaya eselivini ebuyile emsebenzini le eGoli emalahleni. Eselivini sekhaya ngani ngoku December noma kobana ngaso. Wasenyuka ke waseyoxoxela ubaba ke uthi owethu nginenkinga lapha ekhaya ingane zami zisanzathula nje zontathu. Wasebuyela ubudala wasethatha uNazaretha wakhe wanyuka weze ekhaya wathi mefika wathi lalela ke mfowethu njengoba nhlelo utshethe khona uNkulunkulu lapha kuleli uShembe ilanga lamalanga asingambizi ke umnyuka ake sithanda sicelela uNkulunkulu ukuthi abuyisele izingane angeke kwenze ukuthi ingane zihambe zonke nje kanye kanje khona iphinde saga lesi ngeke kwenzeke lokho. Bathandaza kusuke sebayithela ngamanzi wabusisa amanzi bayichela ngamanzi bathanda kwashaya imini lutho ingane ukuphaphama
uthi ubaba kwathi ngekhathi zamadina wasuqala ukuzipukana ngani uma sezonani uma kwenzekalani kodwa le abantu anakhuluma ngabathi ntambama ngo-4 kuya ko-5 zaphaphama lezo zingane zathi mayivuke ngani zikababela wabo cha uyasebenza ngempela uNkulunkulu ngicishe ngabe ingane zami zonke wasephenduka wayikhetha ke lenkosi waba ngaphansi kobuNazaretha kodwa wafika la kuzalwa khona thina-ke kuhamba kubaba wagcina sehla ngoba lezi ngane ngikhuluma ngazi noma wabo mamdala ekhaya kwakhona omunye kulamalo wasekuzoze umawamiki uma wathi mefika lapha kithi wafika ngabathola abantwana kwathi kuyisabatha esethempeleni wafika wacela ingane kwasekuzalwa mina-ke ngazalelwa ngaphansi kwalobu buNazaretha kwaseyinkosi ilanga ngaleso sikhathi ngoba wathi uma ecelile wathi umelele ebusuku kwasekufika amakhosikazi-ke aseNazaretha ka-14 kodwa babebophe bonke o-14 babo bephelele beza behlabelela kodwa akazange angitshete isiphi ihlaba kade behlabelela base befika baguqa phambi kwakhe bephethe ingane begoqe ngethawulo kwathi awusibani sinye inkosi ekuphamenthi ukhala kwasekuzwakele aselethi nansi ingane yompala waseyithatha leyo ngane wayigona wathi ukugoneni kwakhe-ke waseyiphaphama hawu kade ngiyaphupha wakhala nenyembe hawu kade ngiyaphupha wathi mangixothi mina ma wasukhalela ngoba ungigonile nje bekubantu abaningi bona nami ngimuhle kanje ngoba ngiyinsizwa nje yasezulwini angizikanganga nje ukuthi kube khona izinto ezimbi yini yabo ngiphaca indlela idanono nje umuhle yakhathi yabo mongibheka wayethi ngisemncane kade hayi iminyaka sehambile impela senginabo nabasukulu kodwa kubonakala sayinsizwa nje impela hawu ngisebhentshini sazoya impela ebhentshini laphana sazoya ebhentshini yokhala phela novambe ekhaya hayi uyalwazi udaba uyafuna impela ukulekelelwa awusalukazi siyafuna ukulekelelwa usemdala hayi akamdala kakhulu kodwa imisebenzi uyamgqilaza uyafuna ukulekelela mhlawumbe khona nabakubukayo nje abasho ukuthi hayi le nsizwa le phela kufanele yabona nje besizinxisimende zalapha eNazaretha nje sakhula lapha sihamba neNyanga ngikhumbula mhlawumbe nale khona abantu abami khona la kusuka iphethe inkonzo emzini wasebuhleni ethi uyabona uma ngihlangana nawe nje ugqoka into engacacile kahle uma ngibengele ukuthi sabongisana ngivume bengidlula angifuni basho abantu ukuthi sihlanganele nochelize imene iNyanga yakhe kade wena ungacaci ukuthi uyiNazaretha yini khona kuma iNazaretha ube clean ube muhle nje ngisho uhamba uyiqhenye kubuNazaretha baba asibuyele baba endabeni yokuthi sila ngokuthi uyashumayela ubaba ngicela sitshele ukuthi uma isuke esishumayeza engondlweni nako kuphi la isuke ihamba khona ikuphi yiphi imizwa isuke ivukile ngaleso sikhathi mikhulu kakhulu mndodakazi ngoba njengoba ngike ngasho kancane ngadlule nje ukuthi sake silalele iNyanga ngomuntu-ke ngathi uma ngisakhula ngaba nenhlanhla futhi ngikhula ngihamba nayo ngisathi sashumayela lapha etimeleni ihlala kwamasha iNyanga sasebenza le-Dunlop ingakabi nayo imoto wayishumayela njalo baba umfundisi uchiliza etimeleni sakhula-ke sincela kuyena ngisho ukuhlabelela ihlabelela leya nsizwa kwaMdungu wakwangibuza umbuzo ngomunye unyaka sasiyebuhleni kodwa kusho ubani umuntu omaziyo emhlabeni ohlabelela ngaphezulu kwengxenye ehlabeni sika-210 ngaxathi ngizothi ubani no umuntu wamaNazaretha ngoba le nsizwa yathi mahlabe evisele isho ngezwe elikhulu akahlathi akufuneka umhlabe liswini ngoba lizozo khuluma ngale esobholi khona umhlabelele nje ulikhiphe lonke isu lapho uzozwakala noma uhambe endleleni uNkulunkulu athuma ingilosi asithi nathi mntanami uyeza bese ukuhlangatshezwa ekushumayeleni-ke mntanami ngiyoba ngisho sahamba isikhula neNyanga kwakuyinsizwa la ethu kushumayela kakhulu nathi-ke sasesincela ulwazi kuyona uma sahamba-ke lathi sakhula eshumayela ey'timeleni isikhathi ngishisa emandeni abantu mhlawumbe ngemazi imbongo uMasinga ombongela lapha ebuhleni bakwembongo yenkosi uthini umuntu ufuna sihambe naye oluzana umbongo uMasinga wasemandeni lahlasuku angihamba nayo-ke sesihambe sibize abantu mhlawumbe sishumayele singena imizi nemizi engakabi imbongo ngokuba imbongo uqale nje kwakufika inkosi eluzeni khona ithempeli la evunisitha emandeni yathi uma ifikile iNyanga Yezulu khona wasebembona wabonga sebode hey nayi imbongi kwakuseyiNyanga Yezulu ngalesikole kodwa akazanga lokuthi kuzoba qala kuzobongela ebuhleni sokukhona uThini wabe uyimbongi yoThini khona njengoba namhlanje ngesekona ke imbongi ngaphakathi yonyazi kodwa yena wakuyimbongi yoThini akabongele nje ngoba ngihlala nje nasixoxe ngami ukuthi indawo wasethi cha nami imbongi yoThini insizwa ke lesasikhula nayo nje sihambe shumayele singena imizi yabantu yini
ingqinamba-ke sesibhekane nazo ukuthi kwesinye isikhathi uyothi ufike endaweni uzobaxoxela indaba kaShembe uthi la bantu sebafuza uphoyizeni abafuni ukuzwa lutho ngenye indaba bafuna ukuzwa le ndaba ukuthi alikho elinye igama umuntu uma kwamtshela kanjalo sokumlimaza ingqondo umuntu uma kwalimala ingqondo kusekonakele ngoba yonke into ifuneka iqala ekhanda lo muntu akwazi ukuhlukanisa into ngoba icabangela akwazi ukuhlukanisa into okuyiyona into engesimo manje uyothi ukuthi uzomxoxela indaba ethi umuntu alikho elinye igama elikhona ngaphandle kolikaJesu lo muntu ufuna ukuzama ngayo yonke indlela ukuthi uthatha noma istil wool noma ukubrush yini uzama ukukhipha yonke lento abamxisha yona lapho kuyaxatshwana-ke lezo ngqinamba esasibhekane nazo ukuthi uma kusokuxatshwana kuba kusesikhathi uzama ukuthi umncenga umuntu ohlele ngezandla ngoba manje uzocabanga ngoba bengagcina senibambene ngezandla kodwa kufuna kube khona indlela ukuthi nikwazi ukuthi nibonisane ngomoya kaNkulunkulu lo uthando lwakatshalwa kuthina ngothina ngoba yazisho ukuthi inkosi nomusa nothando kakhulu yayisifundisa uthando ukuthi ufune sithandane ngaso sonke isikhathi yilezo ngqinamba esibhekane nazo ukuthi abanye abantu banenkani abanye abantu banolaka abanye abantu bathanda yonke into ngoba nathi impela hayi kuhamba kufika la uzogcina sokuthuthuka khona ngesikhathi ngisashumayela impela ey'timeleni ngiyakhumbula sengiyahleba-ke lapho ngiyakhumbula nami khona omunye umuntu ngacishe ngamthandazela kancane kodwa ngamkhuza ngamtshela yabo ngizokushaya wona ngase kwaziwa impela ekhaya le nsizwa hhayi impela bantu abangishumayela kakhulu ey'timeleni angumuntu onenhliziyo encane ngaleso sikhathi ngisakhula uma ngangena esitimeleni akekho umuntu oyevumeleke ukuthi aqale enye inkonzo bengeselo leNazaretha angithulisi nje impela uma ungazokhuluma indaba kaShembe angimthulisi nje ukuthi thule futhi nenhlanhla nina ngoba siyanincenga ukuthi uzofunda iBhayibheli abantwana bakwa-Israyeli lelo kuyilona abakholelwa kulo lithi uncama umfowenu indodana kanyoka noma indodana kamawakho noma indodakazi yakho noma umkakho noma umngani wakho noma ubani ekuyenga noma ekukhohlisa athi asihambe siyokhonza uNkulunkulu ningabazi ithi lo muntu ufuna nimbulale nimkhande ngamatshe thina-ke ngenxa yokuthi sikhonza uNkulunkulu nomusa akasinibulali siyanincenga sithi hlukanane nale wozani ngane nanti izwi elomemo limema wonke umuntu sibamemela kuleli gama yebo sibamemela kuleli gama sibabulale kodwa iBhayibheli abalikhonzayo bona lithini lithi wombulala lowo muntu abulwa ngesandla sakhe okuqala ngasemuva kwesandla sabantu kodwa ngomusa-ke thina kalo uNkulunkulu esimkhonzeni ngoba sikhona esikuphethe esikwazisa singababulali sibabembe sithi hhayi wozani amasango savulile yebo ubaba-ke wabala iy'ngqinamba akade ebhekana nazo ehamba endleleni eshumayeza abantu ngoba kule nkonzo kuhle ukuthi uhambe ubatshela ngegama likaShembe ngoba abantu abaningi abalazi yabo ubaba-ke sicela ukuthi asitshele ukuthi ngenkathi ehamba eshumayela ukwabala ukuthi engqinambeni kukhona ukuthi kuvuka idimoni umuntu uma emtshela angakholwa ukuthi ngempela ukhona uShembe noma kanjani ngicela usitshele nje thina siyintsha ukuthi nathi sike sibhekana ney'nto ey'kanjalo sithi mazizama sishumayela emakhaya nasey'koleni kube khona abantu abakuphikisayo wenze njani uma ufikela lowo muzi ukuthi awusakhona ukuthatha ukuphikiswa kangaka uma ufika kuleso simo mntanami into enhle ukuthi nihambe ningamagruphu ngoba kuyakwenzeka kwesinye isikhathi umuntu akubuza umbuzo uzokukhinga mhlawumbe ungazokuwuthola kahle noma impendulo ungazosheshe uyithole kanti uma niyibabili niyibathathu niyibani nibahlanu noma niwu-5 ngesikhathi ebuza nonke nje laniswa nilalele kuyenzeka ukuphuza ukuyithola impendulo-ke ebese omunye uhamba naye abe nayo impendulo yalowo mbuzo ebese angenelele aphendule ngesikhathi ephendula uyabuka hawu lo muntu nansi lento iyafika nakuthi awunansi lo muntu uqinisile songagcina usuzogcwalisela kule nto esuke sishilo ngoba phela umbuzo ubuzwe kini nonke la noma kuwena ngesikhathi ephendula lo nakuwe niyacabanga ngala lento izama ukugwemana ukuthi ungagcina usuthukelwa inhliziyo ukuthi lo muntu shuthi mhlawumbe uyabuka noma uzama ukuweyisa noma yini kodwa nalapho futhi khona into efuna ukwazi ukuyihlukanisa ukuthi umuntu mebuza ubuza ngoba efuna ulwazi noma ebuza ngoba edelela khona omunye umuntu uthi sika akhuluma into ukuthi hayi ngoba efuna ulwazi soke sifuna ukuyisa yabo njengani nje umuntu ezokuthi ngeke sikhuluma ngabantu abakhonza umuntu lo muntu hayi ngoba efuna ulwazi khona kusingaqala umkhuzo cha vele ufune simkhonze umuntu ngoba umuntu yini na umfanekiso kaThixo uThixo uyini na umuntu umqalela lapho umethe naye ubese umbuza umbuzo umuntu ngeke umkhonze umuntu ukhonzani wena make wathi yena uJesu senomhleke lo muntu uthi ngani uJesu umuntu noShembe-ke naye futhi ngokunjalo kodwa akasiyena umuntu unomehluko uShembe ungambona enyathela phuma lapho ehamba kanje kodwa akasiyi umuntu akafani nathi
noma ulele wena uShembe akalali noma ulambile wena udla uShembe akalamba kahle ngani ngoba akusiyo umuntu lento ngikhuluma ngayo ngofakaze khona ngeke ngahamba kancane uhambo nenkosi iNyanga Yezulu mina nami ngeke ngakhulela nje lapha emhleni sihamba nami la ngathi ngayinakisa khona kwathi ngomunye unyaka sisebuhleni ithi bantu bami khona abantu befikela kumina bathi uShembe unemali ithi yazi anginayo imali mina ithi akusengixwayitha inkosi isho kanjani lokho isho ukuthini mede ayinamali sasabafanyana nje sikhulu ithi sonke nje sibiya kuyona inkosi nje sonke nje sihambisa imali kuyona ufuna ukuthathaphi lokho ithi bantu bami ngivuke la kanye nani ngo-4 ngalesikhathi ke uma kuzohanjwa ukuthi ngo-4 sokuqedisha ukulayisha kokuphuma seNyanga Yezulu kuhanjwe kuzokuphela upetrol endleleni kungena amagaraji kufakwa upetrol uthenga odrink namakhekhe siyala ukuthi kuma kuhanjwe uzofika kwenye indawo seyilendile ithi mayifika nje lapho ukhishwa itafula libekwe la kuze abantu bazonikela thina kuthola kuphekwa itambu la namaphalishi siyaphakelwa kodwa iNyanga Yezulu ayilethelwa ngisho namanzi ngisho kuhanjwe endleleni ithi ngibone ngithenga ishini noma ikane nje lika drinking pool ozokusho usikhathi sokufika lapho uzokulale khona umhlangano ngabo 9 ebusuku ingakazifakeli lutho la ngakuthawu kanti uShembe akafani nani akafani omunye umuntu ingakho ngithi mina uma umuntu ezama ukuhlutini khonza umuntu ufuna kube nendlela kumchazela ukuthi yini indaba ukuthi uShembe uNkulunkulu siningi izinto azenzile emhlabeni njengami nje umuntu mina ngacela enkosini ilanga akudingekanga ukuthi umazi abekwe izandla athandazele noma enziwani cha kodwa kwakhulunywa ngezwi mase ngiba khona ingakho igama ukuthi ngibongani mina kubongwa leli gama elafika kulelizwe kube nje alikho leli gama ngabe ngikanda mhlawumbe isidanga ngabe ngakuhlamba kusele kule minyaka empiyona mhlawumbe ngaba ukho ngabe angikho futhi yabo angaze ngiphathe isibhamu abantu abami angaze ngidukule angaze ngibulale umuntu angaze ngithathe umuntu angaze ngenzele ukuthi ngiphilela ngaleli gama ngoba likhulu ngisho iBhayibheli ngilifunde kakhulu ngaleso sikhathi kodwa namhlanje hayi angisenandaba neBhayibheli ngoba ngike ngaqhathanisa phakathi kweBhayibheli nesihlabelelo ngithi uma ngiyilinganisa lento ngathi ukuthi hayi iBhayibheli ingane ngalibuka lelikhulu kakhulu kodwa khona siyasilifunda ngoba iNyanga Yezulu yasho ukuthi abantu abaningi beduswa ngale iBhayibheli sekufanele balandeke nina ngalo kuze babuye bese la ingakho sesilifunda kodwa nje hayi ngisho noma ngaqoqwa nje namhlanje akubuyela kwaIsrayeli asinankinga thina wethu uNkulunkulu akancikile uyimele nathi futhi asincikile kwabezizwe siyimele sinoThixo wethu ophilayo uthi noma yini esiyidingayo siyakuye noma usendlini noma usendleleni noma usemotweni noma ukuphi lapho ukhona uyalimemeza leli gama lisabela uma ngikhumbula enye utshumayelo umntanami ifikayo ngoba lezi zinto uma ukhuluma ngazo vese nizifikele nje kwathi ngo-1994 ngicanti mhlawumbe ongakazalwa ke wena ndodakazi ngangingekho ngo-1994 kwakuDisemba kwakuLesibili kwakumhla 27 ngangigodukile-ke ngisekhaya savuka ekuseni khona umsebenzi wawuzokwenziwa ekhaya angijwayele ukuthi njalo noma kuDisemba uma ngiqede nje la ukusebenza uma khona amasentshana ngiwatholile ufike ekhaya sixoxe nekhehla lengizalayo la lisaphilayo alisekho-ke ikhehla manje sokuseluku makuphela ladlula emhlabeni kwakuJulayi 2011 kunguLwesihlanu mhla 22 Julayi ongakavalwa nje umhlangano ebuhleni kwakuqede kunomgoduko ekhaya kwathi ngalowo nyaka ngalolo langa ngoLwesibili kwakuyimina nomnewethu sasuke ekhaya sathi sesingakaphumi nje kwafika udadewethu ozalwa umamkhulu wesibili wazi ukuthi bobhuti ngicela uhamba nami khona kade siyakhomsola ndiyimbuzi sopha kuzenza umsebenzi mase ngivuma-ke mina kulungile sana ngithe uma ngisavumile wasekuqhamuka umnewethu omdala wathi cha ngeke sikwazi ukuhamba sonke somntu uma kwenza kuvele ingozi sofa sonke wathi kungcono usale ngoba imisebenzi miningi la ekhaya angazi ukuthatha nangempela ngeke sifike la siya khona semasuka lapho nangempela imoto esigibele yashayisana nesitimela eGuzulesi uma kufuneka sifike ngalolo langa ngami beza lona leli gama likaShembe okuseNyanga Yezulu ngaleso sikhathi cha impela wasabela wafika wasisindisa kodwa leyo moto yaphela yashaya impela lapho sahlela ngaphambili ngangiphathi nendawo kwakudrayiva la yimi la ubhuti ngala nabaya abantu ngemuva yashayisa yaphela nje leyo moto kwathi lethi izoqhatsha ukuze siphume sitatululwa lapho ngaphathi lo mlenze lo hayi impela waphuka nje waphela nje nako kwakuyilengele nje amanye amathambo ayiphumele ngaphandle nje la kimi namanje uma ngasuthile nje kuzoza amathambo amaqondene nje kodwa ngeke ukubone nje ngapho bongakubona ngihambe nawo impela kodwa kubonakala nje ngapho yebo kwathi mase siphumile
into yacishe yangibulala kakhulu ukopha ngoba ngangopha kakhulu ngase ngicela amanzi libalele ilanga likaDisemba kuyashisa kubalele ukuthi sekushisa kakhulu ngase ngicela amanzi kwaqhamuka omunye umama wathi cha ngayiniki le ngane amanzi manginikeza amanzi izomela ukuthi izofa angazi ukuthatha uma usenzo zempilo kulo mama nginayo baba sahlala lapho wazofika imoto afika sithatha siphuthumise esibhedlela batho bahlukanisa ke nomnewethu yena-ke ingcono wayengaphukile kodwa wayidatshula ungathi ukuhlinzwe ngommese nje amathambo avele kusuka la ethangeni kuzoshaya isandla lapha ngamaqala avele ubala sahlukanisa waya kwelinye iwodi naye nami ngaleso kwenye indawo kodwa inkinga la yaba khona kwathi uma kuvuka ngakusasa udokotela wokuqala ngaqala ngakhuluma naye wafika ngibuza yini into ukubhadlaza amathambo kanje ngasemcede khona ingozi evele ezolo endaweni yokuthi angikuleyo ngozi la leshayisa khona isitimela wasilalela funeka emini ngiyetiyethe ufuna ukuyonqunywa lo mlenze wakho usenamsebenzi walokho wamshiya kanjalo wayiphuma uhambe lelo dokotela webhunu nje womlungu wathi mayiphuma asala ngayibuza umbuzo ngilela ngakwathi nje uvuka nje kwenzani ngilele nje ngibheke phezulu ngithi mina Shembe uma kwenzeka labelungu benginquma lo mlenze sazobuya ngigide ngani angibuza lo mbuzo kuphela ngilele kodini nangampela kwathi ngo-past 11 ngiya ko-12 bafika bangithatha angisitiyethe ngiyakwazi itiyethe mntana kodwa ngathi kwenziwani ngagcina nje ukungena kuphela ngaleyo nqola yathi bengiphusha ngayo umva waloko nje ngathula futhi ilingwana bangenza yona ngathula du kwasha lezi ikhathi nje zamadina ngilele ngithonga futhi kwasha u1 kwasha u2 kwasha u3 kwasha u4 kwasha u+4 kuya ko5 nodwa kwathi ngabo +4 khona abantu abasabangena la bathi hayibo lo muntu namanje usalele kwenze njani angasho ukuthi sasedlulile isikhathi ofuna ngiphaphama ngaso kwasho imbazo la kude asizama ukuphamisa ikhanda kusho load akuphakame ekhanda ngaphulamela ase nginyakaza ufuna ukubona abantu abakhuluma ngoba ngibezwa la ngathi bakude kakhulu basithi akunayo ephaphama inyakaza kulungile semkhipheni la ngiphaphame kahle nje bengiphusha bengikhipha kuleyo ndawo bengise-x-ray la ngapha bathi ngiqomuntu yakhe hawu lenza umsocela ukhonkolo sokhonkisa umhlapho ukuthi bangikhonkeleni bangezeni-ke anginalo ulwazi angibonanga lutho kwathi ngoDisemba-ke lo waphela ngoJanuwari kwanyuka kwentabeni kwathi uma kubuya khona umshumayeli umnguli wayengakabi umshumayeli wasethempelini ey'mele emandeni wayengakabi umshumayeli ngaleso sikhathi sabahlele evumzitha phela ngakhuluma naye ngathi baba wasiwubhuti alisothi ngathi ngicela makuwe ebuhleni kuyovala umhlangano nidlwe ningithathe la wathi uMkhwanazi uhamba kanjani ngathi nokulungile uma nginyathelile nje kulwamusi nangampela kwafika imoto nje aqala ngafika ngahlala ngaphambili alayisha abanye abantu sihambe sebuhleni athi uma ngifika ngayo enkonzweni esekuseni ngabona nabo abantu bafuna ukungilimaza futhi khona ukuthi athe khona emoyeni nje ngihamba ngenduka ngikwazi kwenza lokho ukugcwala kwabantu ngihamba ngisayo enkonzweni yasemini ngase ngicela umfundisi ungubani owagcinisa umphetho kwamhlabi yalingana uyena impela ngacela yena ukuthi uyongibika inkosi iNyanga Yezulu wafika walibika udaba yasebusisa amafutha yatinika lo mfana afika akhothi lamafutha waraphi nje umlenze luzawuphila wathi mebuya afika ngithi mina mfundisi uzogcobaphi wathi ngiccoba zona izwane lizivelele lapho ngoba umlenze wonke ukhonkile wathi gcoba zona izwane lizivelile lapha kodwa ngafike mandeni-ke ngagudlela amafutha ngagcoba zona izwane kwawu-February kwawu-March kwathi ngo-April ngahluleka kuhlala nokhonkolo iyaluma lento ubuhlungu angikwazi kwenza lokho angina-appointment esibhedlela la King Edward ngathi uma ngifika la King Edward lidokotela wekula wendiya ikula indiya ke-5 sakhona iNyanga Yezulu ethi ikula nje straight khona mhla kuthiwa amandiya uthi eyo lesambo uhlala amasonto ayithupha uzofunana ngathule nje ngalibuka leli ndiya ungakafiki khona kwathi ngeyeSabatha ngaqala ethempelini ngafika nganikela nge-R2 ngathi khona umfundisi uMkhwanazi wayesemvakele ngaleso sikhathi ngafika ngabika kuyena wayesebenza lapha kwaSapho khona eMandeni ngithi baba ngicela ukuthi ngolesibili uma ngifika esibhedlela phezobeni kwefika bokukhiphe lo khonkolo uthi hawu mntanami ingane benze ukuthi amathambo ahlangana nayi ukhona uShembe uzowahlanganisa ibokwazi ukumsindisa kuleya ngozi nje namanje ngithembele wena ufuna ngihlanganisele amathambo ngisawufunda ukhonkolo bathi hayi kulungile inkosi ukubusisa njengoba nomama mina mntwana ngicela nje wangicela ethempelini afinyelelanga inkosini kodwa ngaba khona nami ngafika nganikela ethempelini kumvangeli uMkhwanazi ngacela ngabikele uNyanga Yezulu yeso lapho ikhona ngo-R2 owensimbi besanda kuba khona nje kusaphela labo u-R2 wamaphepha anibazi siyabazi thina ngathi uma ngifike eKing Edward lathi lo dokotela wendiya
uzofunani la ngathula ngalo sethi kulungela uye ngaliyo khipha ukhonkolo ubuye uze la ngathi mina ngizwa wathamba ukhipha ukhonkolo ngale ubuye uze la asengiyakhona la ngapha ngashaya khona uva la ngalathi ukhonkolo ukhisho ngegrind bakwe-grind phela ugrind ngabantu nansi la bantu abakhulu abanginqumanga umlenze ngalela konamhla sizomunye umlenzi-ke la hhayi bawukhipha ukhonkolo ngase ngibuyela kulona bathi uzacile kumncanyana kumoholokolo ngathi uxaba ungcolile kulwagcina amanzi unyaka odlula kaze ugeza lathi awehlisa akwazi ukwehla lethi yaqhaqhazela udonsa lelendiya laze lawuthintisa phansi lathi lona ayi awuye ngale khona lento le ifakwayo ngathi usabhandishana kuyisuku esithi ifakwayo ngathi kuthiwa yini lento le ngonyaka wanginika lonto esiye ngalo ufike ulanda imithi bese ubuye emva kwamasonto amabili alizange lengiyise-x-ray ngathi mina mkhulu yesabeka ngababaza phakathi ehhotela esibhedlela uthi omunye umama hawu mntanami yabo nje ubukhipha ukhonkolo ngeke uzulala namhlanje ngeyinto ngathi nawu la ngizolala khona ungasekho futhi ngiyokhubuthi ingcoza kanjani lento la uzofuna ukuthola amanzi kahle sengitshetshe futhi ngizofika ukugcobe kahle-ke la mafutha engiwanikwe inkosi ngapha ngathatha la maphilisi banginike impumbampunga angaka amaphilisi akho angaze ngiphuze ngisho nelona yangigoduka nakho weyinhlungu nani angaze ngiphuze lutho nalento yokucoba ngaze ngiyigcoba ngapha ngayidlela la mafutha ami ngayiraphela ngala mafutha ami ngagcoba la mafutha ami ngayidlela la mafutha ami kwaphela amasonto amabili ngabuyela khona eking edward uma ngifika khona etile likula hhayi iya ngalo ulanda amaphilisi ukuyumva kwamasonto amabili angenziwa lutho ngabuyela emuva ngabuya kwelesithathu lasho ngagcina ngibangizange discharge ngaze ngishiya kanjani abangisabuyela ngathi awu ngasinda into eyidala futhi isheshe ukukhishwa ukhonkolo khona into ekhulunywa ngabantu yabo uhamba ngey'nduku uhlangana nomuntu ngisho umuntu mhlawumbe usekekwazi ungakawazi uyama kuNkulunkulu yini kwenzenjani bese umxoxela khona ukuthi kodwa ushemu eyi ngoba into ngimile nje nangomunye lapho ngaza ukuthi ngcono ukhishwe-ke lo khonkolo ngcono uphume ukuze ngiphile kahle mhlawumbe ngeke ngisabuze umbuzo hayi ubaba ngempela hayi uliphiwe leli thalente lokushumayela siyabona kuningi esesikufundile kuwena kuningi nje iy'ndaba osuyixoxile umsebenzi kaShembe izwile kuhle kodwa Shembe impela mkhulu nawukuthi nasinda engozini nje ngiyathemba nani babukeli niyezwa njengami ngoba ngizwa nje ubaba uMkhwanazi-ke fikile sambona waxoxa kwamnandi sahleka siyabonga baba ngokufika kuhleleni lethu cha ngiyathokoza mntanami enye into-ke ngizobhalelisa kubabukeli kunedatshana la njengoba sithi uShembe uNkulunkulu uyanamathele kuyena kakhulu batshele nabantu ukuthi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaShembe nakhona futhi hhayi noma yimuphi uShembe uyangicacise le unyazi kuphela yebo bangaba khona oShembe ibaningi kodwa munye uThixo la kulasho unyazi lokuthi khona uShembe khona abakhona abakwaShembe uma sikhuluma ngoShembe kuwangempela into engathi singabulowa abantu ngiyagcina ngaleli datshana la emlazi ngisengaqodwa ngey'bhamu kwaze kwakhathathu kodwa ngey'bhamu bathi bangisakaza ukuchoka kodwa ngimemeza leli gama okokugcina kwa-2002 kwakumhlaka 20 Disemba nomfana-ke ona 20 years namhlanje umhlaka 2 September uzalwa namhlanje happy birthday umfana wami uhlanganisa iminyaka engama-20 impela lo mfana ngalowo nyaka wayesenonyaka nenyanga ey'nhlanu ngathi uma ngizophuma nje kwangibuza lo mfana bathi babuyaphi ngase ngibuka hawu le ngane encane ngabuza ngithi ngiyaphi ungenwa ngimdala ngalo ngaphenduka ngabuka unini kodwa babuya ngathi into ngiyafetha nobabili ngihlangene ngani kanti shuthi ingane yesizwe ithi ubaba la yapha shuthi ngeke asabuya ngathi uma ngiphuma ngizonqamulela nje le ndaba ngahlangana abafana ababili bonokubhoti yakhe asithi heke uvalo kathi yasikhathi ngawulokhu mina kungenza ukushaya lokhu awena ngampela kwezithi wathi uma uqhamuka nje useduzane kwadonsa ibhamu kodwa ungabusanyakaza kusakaza ukuchoba asingizwa amagama alumfana athi babuyaphi enkeni athi mina hawu Shembe shuthi ngeke ngisakhuluma ngayingane zami ngizokugcina ingane athi ngawubanga ngaphela funa mina ukuthi awuShembe athi ngawubanga umsakathi na Shembe naku ngizokushuthi ngeke ngisamuzwa yini ngisazizwe nengane zami asibethi bangikhupha kodwa ngagcina ngalowo nyaka singeke nqamula ngagcina ngalowo nyaka khonjwa ngesibhamu ngoba kwathi ngoJanuwari ngafika ebuhleni sasonika intaba entabeni emancikweni endala eNhlangakazi ngoba namhlanje sesinekhenani sesiwenile ikhenani
siphakathi. Ngathi uma ngifika khona ngaphe ngalubika udaba uthengweni bahleka kancane thina bathi kwenze njani mntanami ngathi bakusekhotshwe ngeyibha mkwazi wathi kodwa ufuna ukusakaza isiphoko kodwa ngiyangithi uma ngimemeza nkosi yamakhosi usabela kanye ngihlaphazela ubuye umfana wasibeka lapha esiphongweni kodwa akakazi ngithinteke nkosi yamakhosi sasihleka inkosi ibusise mntanami yakuphula ukukhonzwa ngesibhamu ngagcina ngalowo nyaka wa-2003 ngibika lolu daba uthingweni ukuthi kube nami thina noma ngathi wanginqamule ebusuku noma ngidrayive imoto ubusuku bonke ngihamba ngaya benza ngiphumela e-South Africa kwamanye amazwe ngisakhonzwa ngesibhamu size kwakhuluma leli zwi elamazwi kufanele namahlelo kulo nani ngizawukhula nitsheleshe abangani nje umhlaba wonke ukuthi nanti izwe lomemele noma wonke umuntu umhlaba ulandelelile alawo mazwi-ke abantu abami ngiyabonga ngiyavalelisa lapho kulamathalente neziphiwo funeka lezi ziphiwo isabalala egcwele umhlaba wonke thokoza kakhulu bantu abami thokoza thina masibe umuntu ajabule kangaka afuna nje ukuthi nathi sigqugquzelezeke ngokuthi siqhubeke simema nabanye babukele siyabonga ukuhlanganyela nathi inkosi singibuse amen inkosi ngibusise nani bantu abami amen